UYaveva unina wengane edlwengulwe woyikhiphe eskoleni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili igeza lami igama engumfezeko uNtuthu wakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi usemusha la ekhaya engizocela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare. Bafethu ufuna athathelwe izinyathelo uthishanhloko amsola ngobudedengu umzali odlwengulele ingane umlisa ilande ngaphakathi eskoleni. Kulesi sigameko esenzeke ngoLwesina kuthi umfundi wentombazanyana oneminyaka lapha nesishiyagalombili ofunda grade 3 eskoleni iManchin Primary School esePotchefstroom wadlwengula ngaphandle ekwesikole indoda yamthatha ngaphakathi ngokuthola laphana kukanina kwamgila. Ngosuku lesigameko wangena lona wesilisa ngaphakathi emagcekeni esikole emuva nje kokhala kwensimbi yokuphuma kwalaba benza amabanga aphansi. Kuthiwa umgila wayesele neqaqabane lontanga yakhe lapha egcekeni lesikole lapha belindele khona imoto kamalume abahambisa lapha esikoleni. Kuthiwa umsola waqhamuka wakhuluma nomgila phambi kukanogada. Kuthiwa wathi enganeni uthunywe ngugogo ukuthi azoyilanda namuhla esikoleni. Kuthiwa ingane yanqaba yamtshela ukuthi yona igibela imoto futhi ayimazi, kodwa umsola waphikelela itshela ukuthi namuhla imoto ayizi. Ngesikhathi esho njalo wayabethatha ubhaka wayo wathi ayimlandela, nangempela yamlandela kusho umzali. Uthi umsola uhambe naye ingane wangena naye endleleni encane ezinyawo eseduze nesikole. Uthi esengene ngaleyo ndlela uyihudule esikhotheni ingane wathi ayikhulumule wayidlwengula. Kuthiwa uphazanyiswe ngesifazane ovele wathushwa khona lapho kuleyo ndlela ezinyawo wathuka umsola wabaleka shiya ingane yakhe laphana ilele kanjalo esikhotheni ingaqokile, kusho laphana umzali. Uthi lona wesifazane uthathile ingane waya naye esikoleni wafike wabekela uthishanhloko esikhundleni sokuthi athinte amaphoyisa awatshele ngokubekelwa yilona wesifazane. Wafaka ingane yakhe emotweni kamalume wamtshela ukuthi akawutshele umzali wengane eze esikoleni ngakusasa, kusho laphana umzali. Uthi ngenxa yokuthi yena uhlala eThekwini ngokomsebenzi uze wakwazi ukuthi aye esikoleni ngoMsombuluko, nokuyilapha afike wangakuthola ukuphatheka kahle uthishanhloko. Bengaliboni iphutha endleleni esingathe ngaye lapha udaba lwengane. Kunalokho uvele wagcina eselwa naye laphana embizela ngisho namaphoyisa kanjalo namadoda endawo, kusho umzali lapho. Uthi kumzwisa ubuhlungu ukuthi umuntu anokubeza ingane yakhe ayikhiphe ngaphakathi emagcekeni esikole. Lokhu kusho ukuthi izingane zabo laphana ziphephile. Kunzima kakhulu uma kuzothi sekwenzeka isigameko bese isikole singalusukumeli phezulu udaba olufana nalolu, kusho laphana umzali. Uthe ufuna umnyango umthathele izinyathelo uthishanhloko ngesenzo sakhe sokuhluleka ukusingatha lolu daba ngendlela efanele. Uthishanhloko uthe ucela ungaphawuli kakhulu ngalolu daba. Udaba elusingathe ngamaphoyisa nomnyango bathe akabhale umbiko abathumela. Ngaleso sizathu nje akathanda ukuthi aphawule kakhulu ngodaba, kusho laphana uthishanhloko. Isecurity law laphayana uma wendawo wala uyabaza abantu bala, uyamazi even uma uyayazi ingane ukuthi ngemonto, uyavuma kwayo yena ukuthi yebo ingane ihamba ngemonto, kodwa yona yayiphumelani nomuntu engamazi, yayimlandela kanjani umuntu engamazi. Lo muntu wakhuluma naye lo yababa. Ngokwami ngibona ngazi ukuthi vele into abahlezi beyenza ingane nje ireshwe ngamabomu. Lo muntu lo bebemdayisela lengane njengalezi ezinye ekutheni akuzange kwenziwe lutho kwathulakala. Lo ngunina walomntwana eseligodlela igama lakhe ukuvikela isithunzi somntwana osolake isikole kanye nothisha omkhulu ngokuba budedengu. Uthi kumphatheka kakhulu ukuthi uthisha omkhulu emva kwesigameko uhlulekile ukubiza amaphoyisa nomtshela ukuthi akusiwona umsebenzi wakhe loyo. Umama womntwana uqhubha ngokuthi ingane yakhe sisaba ngisho nokuya ke esikoleni. Manje ngizama ukuncenga ingane yami ukuthi uza amaphilisi siwahla 5 emini 5 ntambama nemithi lapho. Akho sizo siluthola siyazenzela yonke into. Lo mama okhathazekile uthi ufuna umnyango wezemfundo olusukumele lolu daba ulekelele umntwana wakhe ukuthi athole isikole esisha lapho ezozizwa khona evikelekile. Uthi uthisha omkhulu waseManchin Primary School uhlulekile ukuvikela ingane yakhe njengomuntu obekwe esikoleni njengesokela bonke abantwana. Akayisanga ngisho ekliniki, ikliniki i-right next to isikole. Akayisanga ngisho ekliniki ayosho ukuthi bekwenzakala kuba nomuntu ebeyiginqe phansi ingane ubeyenzani. Uthi uthisha omkhulu kwangakona okwakuthi afonela amaphoyisa.